shout hallelujah? Hallelujah. Can you shout hallelujah? Hallelujah. Can you clap your hands and shout hallelujah? Hallelujah. Can you shout hallelujah? Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Come on. Shaya izandla, shayela uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Mawuvela umpompoze. Umpompoze. Lowo mthombo. Osindisa.
Singahlala phansi bazalwane egameni likaJesu. Phakathi kwethu siyabingelela umpostoli engekho ngokwesiqu enathi ngomoya kunye nomama. Ngiyacela siphakame ngezinyawo zethu sibashayele izandla kakhulu egameni likaJesu. Okay. I-leadership yonke ebandla, protocol yonke ebandla, intercessors, i-band, ma-worshipers, na wonke umuntu okhona, ashazi wonke umuntu ngicela sishayele izandla sonke siba ngumsindo egameni likaJesu. Wazi wamncane umsindo baze babaningi abantu, ake niba ngumsindo bazalwane. Khona usiso yithulele nje ngicabanga ngumbiza azoba ngumsindo yedwa. Kodwa ke ngimnika i-chance yokugcina. Mina sengimbonile nokuthi ugqoka iskipa esinesiphika ngimbonile sino white and purple ngiyambona nje. Ngingamqonda nje ngimbambe ngizombeka la. Musoqalaza ude ayithanda indaba. Ngoba nawe ugqokile leso skipa esinjalo angazi manje uqalazana ungena lapha. Kodwa ngicela ukunika i-chance nonke bazalwane ke sibanga umsindo omningi. Ngicela wenze nje ungabangi umsindo womuntu mawuzuthi oseduze kwakho ubanga umsindo ofana nowakho ushintshe ubanga wakho wedwa nje. Ngizobala kathathu ngithi 1 2 3 uvela ubanga umsindo kungaba yikhwela ngabe uyascreama ngabe uyahololoza umsindo owakwahla noma ngabe wesilwana noma ngabe wane kodwa nje ubanga umsindo ongafani noseduze 1 2 3 Praise the Lord. Thank you Jesus. Singashaya izandla sonke kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Singahlala phansi. Ya kumnandi la ekhaya ubumnandi bakhona uma ungaphika ngabo ungagcina ungayenzanga into obuyizele. Sanibona nonke bazalwane. Kukhona into engiyithandile mangisengale office la kade ngihlele ngilinde khona kungakuphathi kabi ukuthi ngeke uzungene office awuqualify amazinga abantu awafani yeneliswa nje ukuthi uma ungena uhlala kulesi situlo uphume kungakuhluphi nje ukuphuphe nje mhlawumbe uyadela waziyo ukuthi kazi kunjani kunje kuyamangalisa kodwa uno right nje ula okhona kungakuphathisi ngenhliziyo izinga lakhe lekakuvumeli ukuthi ufike khona nje hlala nje la khona icule engilithandayo likaMaskandi ukuthi usufunani khulumani usufunani bengithe hlala la amen nawe yenze njalo ake sishayele izandla bazalwane egameni lenkosi siyambonga uNkulunkulu kakhulu sengethulile inceki yenkosi ngiwuya impela uMS Mpungose wezule egazi isela zodlala ifilimu kodwa ngiyithanda lesela khona abangiphatha kabi khona umshado besiko last week bathi nanti isela yile impela ngithi bazongibulalisa ngabantu lapha ngoba amasela ayafuneka nesikebhe sila manje bathi yile impela isela angilona isela mina entshumayelo isela bathi yili mungazange ulibone woza nali isela angilona isela bangcono bathi izulu legazi ngiyakubukela laba ngibiza ngesela akekho umuntu ongathanda ukubizwa ngesela ningicelela ukuthi please ngiyacela ngilona isela ngumgcotsho kaNkulunkulu sanibonani bazalwane mangihleli ke ngale ngilalelile lapha kukhona umfowethu kade share la eqoqa umnikelo khona indaba emnandi engiyithandile ayikhulumile kunengxinyana nje ethi munikela kungabi ngokucindezelwa kungabi ngokudabuka kodwa umuntu akayenze lento ethokoza ngingakangeni nje kakhulu ngifuna ukuchaza leyo ngxinyana ngoba abanye ngathi leli verse abale understand akungabi ngokudabuka
akungabi ngokucindezelwa kusho ukuthi ungaphoqwa kodwa kwenze ujabule bese bakhona ngxanyana ithi umuntu akwenze njengalokho eyikhethele yena. Come on, beningiphanti ngane bengingale nanila akwenze njengalokho eyikhethele yena kuphi khuluma kakhulu nganusho khona akwenze njengoba eyikhethele yena kuphi kunomgoga ke okhona khona lapha njengoba kuthiwa kwenze ngendlela oyikhethele ngayo enhlizweni kucushwe wena isizathu sokuthi 1 musuphoqwa 2 musunikela ngoba udabuka 3 zikhethele wena 4 ngabe ngokudabuka nokucindezela kweze njengendlela ofuna ukwenza ngayo kunehuka umuntu ongenamoya ungalithanda leli verse wena uthi pho siphoqelwana isizathu sokuthi kungabi ngencindezi kungabi ngokuphoqa nokucindezelwa umuntu akanikele thokoza njengalokho ayikhethele khona enhlizweni isizathu ukuthi ama benefit alenkonzo yokunikela aweze esontweni eza kuwe njengoba kuthiwa khetha wena musucindezelwa musukudabuka ungezi ngoshame zikhethele wena enhlizweni yakho isizathu ukuthi iziqhamo noma isivuno sokunikela siza kuwe direct shuthi makuthi yenza nje lonto abayibiza kuthiwa abasebenza kuthiwa yini gobani laba soke betelekile kodwa besebenza kodwa betelekile baza abagani wabanamakhosikazi unkosikazi ekwenzela ukudla kodwa ngendlela ongejwayele ngathi unego slow noma ufuna imali kumyeni wakhe akunike ngego lo ekube ngathi uzwile ezibe ezwile afulathela bhekele ayihoshe igo uzokunika yena kodwa hayi ngalendlela uzokuletha ukudla kodwa hayi ngaleli haba ahlalenza ngalo ukuletha sakungakulethi go slow should ayifasiwe nje nqi ukuthi nje asingeni noma drive itekisi uya kancane eTaxini engaketha bamphusha abantu baliphushe liduma igo slow bese ngazothi belingafuna ukustarta funa kuze kube nabantu abazombekeni ngibeke izandla niphushe uyabafuka kahle kahle akafuni kodwa uyafuna kodwa akafuni ake sithi amen go slow lapha ke ekunikeleni into eqondene nawe ngqo mungayenzi awenzeli umuntu futhi moyenza wenzela ukubukwa futhi awenzeli umuntu iqondene nawe ngqo kodwa iqiniso lethi iyayivula iminyango awutshela umakhelwane ukuthi makhelwane iyayivula iminyango musukumsaba noma belenhlobo enganikele sakhathala khuluma naye uthonywa yimina thani iyayivula iminyango. Okay bazalwane before siyekudeni ngicela uphakame wena ophethe 100 rand ngifisa ukuthi njengoba ngizokhuluma la mina nawe sibambane ngezandla kwelika moya sizwane sizohamba kanye kanye khona amazwi asho uMaria kubafundi bakaJesu noma kubantu uma kuthiwa iwayini seliphelile uqala uJesu uthi mame ungene ngani ngokwami bese kuba khona amazwi awakhiphayo uMaria kumdisappoint lokho ebese qonda kulaba ethi noma yini athi yenzeni khuluma nonke bazalwane anoyenza ake sithi amen la kufuneka inhliziyo yami nenhliziyo yakho ukuze siwele bathi baba wami kade ngethula ubaba ubani konje umtshalo magalela kasanjenga ngonyama hey ngikhumbuze indoda kwamtshalo kwakuthi unyathela yale ngakithi emahlabathini yayingafaki icathulo mayihlatshwa yiva wayivelethi
lephukelo onyaweni aqhubeka ahamba, wayengalibanguli futhi, angazi inyawo zakhe zasezinjani ngaphansi. Wayesiphilisa kabi lapha eDiba ephatha imbokode, muthothoza, wayengashani ngenduku, wayeshana ngembokode. Ekushaya kulahle phansi mawuquleka bazokuvusa bahamba nawe akanasikhathi sakho. Ngiyabingelela ke manje egameni lika Jesu. Ake sithi amen. Uma senza lenkonzo siyabambisana, bengifuna ukuthi ke bayazi laba bakwazi ukuhlamba noma ukubhukuda. Kuthiwa uma umuntu etakula nceke enkosi ekhipha uminziso wolwandle noma umize ezibeni, kuthiwa musukuzama ngithi ngikuhlenga bese nawe uzama ukwenza njani ukuyihlenga, uzokuminzisa dedela igazi noma lisuke lingadedeleki ngoba usuke ungazi ukuthi iyozala ngomoni, kodwa kuthiwa dedela igazi, umiyeke lo muntu okuthiwa yi-life savior, umiyeke nje ngoba umuzama na ukuthi uyagwedla naye ekhipha ugcina umenzisa yena umdisturbe kumoshakale ugcine kwenzeka into engafanele yenzeke, udedela igazi. Ake sithi amen. Mudedela igazi kusukubambisene naye ukuthi sewuhlulekile, ithemba lakho selikuye. Ake sithi amen bazalwane. Selikubani ithemba lakho? Uthambisa ikhanda nje ubusuku sesaluni. Esaluni awunayo inkani. Mabe kuthi uthi. Mabe kuthi awuqinisa ikhanda ngoba uzophuma istyle ozosigunda noma uzosiluka singenzekanga. Esaluna kwenzeka intando yakho, kwenzeka intando yalo suka ekusebenza. Ake sithi amen. So kunalomnikele ospecial wokuthi mina nawe siyavumelana ukuthi lento engizoyikhuluma la izosilekelela sonke. Ngithunywe umpostoli la ngoba ethemba ukuthi ugcobo uNkulunkulu alibeke kimi lungayishintsha impilo yakho. Ake sithi amen. Baningi abafundisi la eThekwini, mina ngisuka le kwaZulu, kodwa kunento uNkulunkulu angilethele yona la special. Jika amaningi kabi ngaspend upetrol omningi kabi ngithunywe kuwe nje. Uyasuka le eJozini mawuyishaya imakeup bayekwa abala eThekwini kuthiwe nje hayi uyayixebula imakeup, umuntu umbuza kuye ukuthi uphi ubani ngendlela basuke bemakeup ngayo. Bengicela usisi uzinhle kanti umcela kuye usisi uzinhle. Ethi uzinhle muphi? Ngoba noma usmile ngendlela yemakeup, usisi uzinhle muphi? Lo okuyena kuthiwa wedding planner. Ngoba muwenza imakeup eserious awuhleki nje he sengathi uhleka emasimini unendlela yokuhleka. Ake sithi amen bathandekayo. Kunento okufuna sivumelane ukuthi samba sonke ngila njenge-life savior yakho ukuthi kumuphi umkhakha uwe noNkulunkulu owaziyo. Kodwa ngicela wonke umuntu njengamanje ono 100 rand kuya phezulu aphakame azokubeka la ezinyaweni zami egameni lika Jesu, bese singena masinyane ezweni lenkosi. Ngiletha inhliziyo kaNkulunkulu okathi ngizokukhuluma phakathi kwenu bazalwane egameni lika Jesu. Ngicela sithi amen. Uno 100 rand esandleni vele sukume sengathi ukhonjwe ngesibhambayeke laba basacabanga kodwa yona imali khona vele uyithathe nje vele uze nanangi baba umtshala ihosha wavele washesha zithi ikhiye ziyamphazamisa uthi weyikhiye nani nge God bless you shaya izandla. Ngibona umuntu ephakama nje ushaya izandla. God bless you. 100 kuya phezulu nje ngicela lapho oqala 100 kuya phezulu. Stand up and come forward. Akhona ama speed point mungena u cash enimshayela izandla nango sisi uyeza naye. Hayi uyalihambela iqoqo mana ke sisi. Mana uyalihambela iqoqo. Kodwa uyazi umuntu osuke ehamba ngeqoqo engwasemakhaya ngiyakwazi ukumbona. Awuyena wala edolobheni wena wasemakhaya kuphe ekhaya
Ngitabuka amaphumulo baba mkhulu. Ngiyakubona manje. Ngiyakubona manje ukuthi istep sishintshiwe lapha kodwa umuntu wasemakhaya ibatha lithi ukuvela kancane ukuthi intombi yasemakhaya. God bless you. Sibashayile izandla bazalwane. 100 rand kuya phezulu, 100 rand kuya phezulu, 100 rand kuya phezulu. 100 rand kuya phezulu phaka manje uze inhliziyo ijabulile. May God bless you. Shaya izandla kakhulu, shaya izandla kakhulu. Awushaya izandla, awusukumi uze phambili, angazi you go slow. I don't know. 100 rand kuya phezulu sukuma nje uzolahlela uthi nami inkosi mawungangedluli Jesu. Uphethe 50 emalangeni, 50 rand ngicela uphakame nawe uze ngaphambili. 50 rand phakama uze ngaphambili uzolahlela 50 rand. Tshela makhelwane kubizwa mina nawe enqoke manje. Yithi abama 50 rand uyalwazi udaba. Aseyiqi lapho futhi asibi ngaphansi kwala. Washo umyosisi wafaka isandla ebhaketheni ohleze eduze kwakhe bavele basuka badudana ngo 50 rand. Bashayeleni izandla beseza ngegama lika Jesu. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Manje unonongoma ke kungaba inkandla ke lezayo uzosala kancane noma umthwalume ubona nje hamba ukuthi yena usehlalile la eThekwini kodwa hey istep siyasho man noma inkomo kayixoshwa umuntu batuba uyibona ukuthi hey noma ihluhluwe kodwa kukhona into ayiyo. God bless you, God bless you, God bless you bazalwane. God bless you, God bless you, God bless you bazalwane. God bless you, God bless you, God bless you. Singashaya izandla phela, shaya izandla. 50 rand, 50 rand, 50 rand, 20 and 10. Tshela makhelwane yithi labo makhelwane leyo ke sihlale si ready ke lapho. Thana sambe mbambe ngesandla umama washo wafaka izandla edeli ngokukhulu kusheshsha futhi ejabula. Ngimbonile mina. Angithi ngangadayisa utshwala umuntu mayithinta la kunemali khona ngisheshe ngimbone. Khona umama ovele ngathi 20 rand wavele wathi futhi usesukume eqala. Ake nimshayile izandla wozani bazalwane. 20 rand and 10 rand. Asiphakameni sonke 20 rand and 10 rand, 5 rand, 2 rand, 1 rand, 50 cent, 20 cent, 10 cent, 5 cent, 2 cent, 0 cent. Suma nje nonke nizojika nje la ubeke lokho nakho gijima ngejubane uze ngaphambili. Sibashayile izandla egameni kaJesu thina sesibuya khona. Sibashayile izandla. God bless you. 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 Abanye abantu bephi lo mfundisi sinikela nangesiqalisa kwa bengikhona. Hallelujah. Inamanda. Okay. Kukhona lapha inkosi kuye kube ngathi ayinamandla khona inawo. uNkulunkulu uyalilinda alilonde izwi lakhe ukuba alenze. uNkulunkulu meselithumile izwi lakhe ukuthi alenze lokhu alithume kona babuyaka. Kumele lenze lokho. Ungathandazi la kungathandazwa khona kwenziwa. Kukhona izinto zakho ezingenzeki zibanjwe ukuthi uthandazela nezinto ezingathandazelwa ezenziwayo. Uma la qashwa khona babo wami ubani sibonga. Nginengxemu ngakhomba wena waqala zeduze. Ngikhomba wena impela ishethele imhlophe. Baba uNdlovu boya benyathi. Okay, kodwa kube ngithi na 100 rand ubuzosuka sokwenhlamvu ubungeke lokuqalaza ukuthi mangigejile ubuyobusula uthi ngibona ubuka mina kodwa manje ngoba ake sithi amen. Uma umthandazo uthunyiwe la uthunywe khona wenza leyo nto oyithunyiwe. Awuyenze into. Mosu uthandazela into engathandazelwa yenze hlabangana.
Abantu abaningi bayathanda ukabuse umthandazo. Ziningi ngabe izinto kade wawuyizilela ngisho ukudla uzohazuka ebusweni sengathi ubhazwe izulu licishe likushaya. Kuvele kube ngathi inhlupheko kade uyibanga. Ngoba manje uzilela izinto ezingazilelwa. uJesu lento uyichaze kahle. Mabethi abafundi bakhe, Nkosi, sithe sambile lapha nje obusithumile sathi sikhipha amadimoni. Hey, asibuka nje. Uthi kuJesu lalelani madoda, kunohlobo lamadimoni ongeke ulidumele nje. Kusho ukuthi kunendlela yakhona. Awu amen. Ngeke umuntu ophethwe nje umkhuhlane othi uvimbene nomuntu othi uphethwe ikhanda umthandazeli njengomuntu onesifo isifo sokuwa sinenkani. Leso kuthiwa ama-fits. Ukuze umbuzo umuntu wakhona amude umthandazeli uthi so right, ethi sengiyi-right. Uthi uyongena emotweni nje uzwe bekubize bethi nangu sekumphinde uthi hey ngiyekeni uNkulunkulu usasebenza sekuyi-process. Na usiyabona ukuthi ngeke ngenza into eyodwa. Yuhlobo lwesifo, yuhlobo lwedimoni. Anithi amen manikhona. Ngeke nje nceke yenkosi uthi ukhipha idimoni uthandaze sengathi uthandazela ubonga ukudla. Baba siyabonga. Muthandazela ukudla ngisho nesmile siba khona. Ngithi baba siyabonga ukudla osipha khona. Ayemi phambi kwakhe. Wathi ukuba awabone, wasuka eminyango wetende, wagijima ukuwahlangabeza, wakhothama. Wathi, Nkosi, uma ngifumene umusa emehlweni akho, mawungadluli encekwini yakho. Into ezokusiza ke ukuthi lento ezokuphumisa kulomgodi weminyaka owangena kuwo mhlambe ngisho imndeni yakini kwawungene kuyo. Ngoba khona abaqalekisiwe abangenwe ziqalekise ingahlangene nawe. Uthothi emndenini wakini nje kunokhondolo lokugana umuntu abuye. Kunokhondolo nje lokuthi abakhongi ngosuku abazofika ngalo bavele bavala amafoni ukhondolo kwenzeka anti nakuwe kwenzekile. Yena sikho stress esiphatha umuntu osuke elindele abakhongi senze yonke into esethu uyafona ufonela umkhongi ethi ufonela nomkhwene incingo zonke i-off lapho umndeni usugcwele usuthe eshaye. Abasibanga istress kabantu osukuba memile uthi kuzokwembeswa or kuzolotshola sebelokhu uthi nwebantu kanti bapha abantu. Ungathi manje wena obofuna ubalande ngesibhamu hey basibanga isicefe futhi abanye osisi laba suke begane babuye usungathi usiza abalwazi izinto enje ziyenzeka. Thina siyahamba bakuthi sinasikhathi baphi kanti abantu bakho. Uvela unestress bakubeka itshepe eyikwetshe. Ulothola lento iyukhondolo. Iyini lento? Iyukhondolo. Olunye ukhondolo ukuthi yabalotsholwe baqede kungashadeki. Kuthiwe sebakhipha konke umshado nini kuthi umkhwenyana uthi hayi usahlela. Abanye babe nenwele ezimnyama zeziyaqhakazana manje. Ilokho ethi umkhwenyana usahlela. Uyafisa ukuyifaka igawuni yakho. Ubona sengathi udakiwe ngoba into ayikhulumayo kayizwa. Uthi lo mama ngidakwanga ngiyathulula. Ngithululela umoya wami. Kanti uthulula ngesikhathi sokungathululi kufuna ngabe uya-acta. Nenhlanhla manje ehlangana nompriest uyachaza ukuthi kahle kahle ngizela ngifuna ingane yomfana. Mali engane ngiyithola ngizonikela ngayo khona la etempelini. Zavele zakhala wathi umpriest lokufisa usekwenzekile hamba kube njengokufisa kwakho. Action. Ngicela sithi amen. Awubo asithi amen. Ngikhulumile ngomprofeti owathi amanzi ayababa amuncu kwathiwa thatha iqabunga uliphose emanzini ngokuthandaza kuze ukukusiza lamanzi into ezowashintsha ukuthi uthatha iqabunga lomuntu uliphose emanzini iaction leyo wathatha iqabunga liphose emanzini amanzi ashintsha ayeke ukuba yitswayi kwaba maza elapheka ibandla balithi amen. Ngifuna ke
sifunde ngalo namhlanje chapter 18 from verse number 1 Genesis. Lo sifunda ngaye ubefuna umntwana isikhathi eside engamtholi waze wanikela ngendoda yakhe ukuthi ayithatha uanti osizayo ilale naye ukuze kutholakala umntwana. Isimo esibhlungu. Ekubeni izwi nceke yenkosi belikhulume nabo bathi bazoba isizwe esikhulu. Umbuzo uthi abantu abakhishelwe igama lokuthi bazoba isizwe esikhulu nangu umama engasazali isizwe esikhulu kanjani? Kanti khona into ebophile okudinga ikhulunywe phezukwale couple. Bese siyaqala lesizwe esikhulu siyenzeka. Kudingeka iaction yabo. Funda ke Thembi wala ebandleni. Verse 4. Verse 4. Makulethwe ingcosana yamanzi nigeze izinyawo zenu niphumule phansi komuthi. Ngizakulanda ucezu lwesinkwa. Uyazincengela. Wenza njani? Uyazincengela ufuna isibusiso. Akaboni. Uthi wenza umusa nje. Ngoba khona uthi wenza umusa nje kade uyilandela isibusiso awuboni. Shaya ma. Nithokozise izinhliziyo zenu andukuba nidlule. Ngizolanda ucezo nalesinkwa nidle ngizonigeza inyawo. Niphumule abashonga ukuthi bakhathele. Kodwa khona into ethi akenze nje kade khona into yakhe ezoqhuma akazi. Ngizolanda ucezo nalesinkwa nithokozise inhliziyo zenu bese niyahamba. Shaya ma. Njengokuba senifikile encekwini yenu. Ngeke nifike encekwini yenu nihambe ningatholanga lutho. Sometimes uthi uhambisa into kanti awuhambisa into khona into ilandile. Ngicela nithi amen. Khona into ngeke uyithole ungazange uhambise something kanti khona is something oyilandile. Ake sithi amen. Shaya ma. Athi yenza njengokusho kwakho. Yenza njengokusho kwakho. uAbrahama waphuthuma etendeni kuSara. uAbrahama waphuthuma. Kunamagama kunophuthuma kunosheshisa kunogijima ake siwabalela amagama. Okay, 1 2 3 go. Phuthuma asho njalo nje. Wathi sheshisa uthathe amaseya amathathu. Okay, ngifuna ke sibale uma kuvela igama nje elihambelana lamagama ngosho sithi sonke 1. Ngifuna ukuzwa ukuthi siyezwa ngoba indaba yethu imfishana kakhulu. Angizokukhuluma kade njengabantu engathi izwi kabalazi. Phinda futhi ma. Sheshisa uthathe. Mana, siqale lapha wagijima waya kubo. Wagijima ukwahlangabeza. Come on church. Asisho sonke. Lo sisi wemayikhaphe engacacile kahle ngizomkhomba azosho yedwa. Awuphinde ufunde lapho? Wagijima. Okay, qhubeka. Ukuwahlangabeza wakhothama. Wathi Nkosi uma ngifumene umusa emehlweni akho mawungadluli encekwini yakho makulethwe ingcosana yamanzi nigeze izinyawo zenu niphumule phansi komuthi ngizakulanda ucezu lwesinkwa nithokozise izinhliziyo zenu andukuba nidlule njengokuba senifikile encekwini yenu athi yenza njengokusho kwakho uAbrahama waphuthuma Memeza. Hayi 2. Ungwase nquthu ngiyakubona ususho 2 la ngobula eThekwini nquthu nje ngibona ngisho umlomo wakho umuthi 2 yibaba nango ke lelo wasemakhaya kha uyathaka manje uthi 2 Wazama. uAbrahama waphuthuma etendeni kuSara wathi sheshisa Sithe bani 2 1 2 Yeah 2 Come on sheshisa uthathe amaseya amathathu empuphu ecolekileyo uyiqove wenze amaqebelengwane uAbrahama wagijima
waya ezinkomeni walanda ithole elihle nelinonileyo walinika encekwini yashesha ukulilungisa. Yonke lento injani? Yashesha. Akuhanjwa kancane. Ayikho into okuthiwa i-go slow. One laba bantu abaphethe into yakho. Bani sibonga baba? Umtshali nawe. Handlela isonto mfundi. Oh nisengqondweni. Hayi umtshali beze bebabili. Ebandleni elilodwa. Hlabangani ni yini lenzama ufuna ukuyidlala? Asithi amen. Funa umtshali yedwa. Bese ibongo sithi umtshali sebeze be2 mhlawumbe bayena nje u2 wenze. Bangaki mama? Khona omunye? Hayi ngizwa ngiyesaba. Ngicela sithi amen. Ayilanda nonke amatshali nisho ukuthi la ibandleni kuyaphileka bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Yonke lento ifuna ukushesha. Amen. Okay, qhubeka ma. Wathatha amangqanga nobisi nethole abelulungisile wakubeka phambi kwawo wema ngakuwo phansi komuthi. Okunye okufuna uma ufuna isibusiso okufuna ube ne-strategy. Ube nani? Laba bantu abezile la hlabangani. Baye eGomora naseSodom. Ubavimbe bezihambela. Wathi ucela ukubageza inyawo abaphucezana lesinkwa. Abezile la. So uyabona ukuthi njobayo eshesha nje uyazi labantu bangahamba noma nini abezile la. Ngoba sebemvumele sekufuna yonke into ayenze ngejubane. Ngicela sithi amen. Esakhe isibusiso siyanensa ungathi itruck lenyuka intaba. Indlela owenza ngayo. Izinto zikaNkulunkulu umsweli kufuna ezinye kube ngathi uyisithumthumana uyabhayiza ukuthi kuthiwe shesha uvela ugijime. Kuze kusho lokho biza ukuthi angisho ngithi gijima ngithe shesha. Ube namawala okuresponda mawenza something. Wahambisa lento kubo. Ngithi ke strategy uthe uzoletha ucezwana akasaletha ucezu. Lukhona ucezu la uletha amanqanga manje amanqanga ziqheqe nobisi nethola lilungisile. Ngicela sithi amen. Bonke abantu abafundisa ubusiso vumela isandla sakho sidedele musukuncishana ulokuhlohla amamari mina ngawadla kakhulu nasemathuneni ngibuye esikoleni. Angiwafundi amamari ngine trauma. Serious ngawadla amamari. Ngangibuye esikoleni hayi kukubi amehlo semnyama ngathi manga isikole sakithi sasindlela yedlula ngasemathuneni mangithi nanka amamari. Amamari phela engadliwa inombani. Bayazi abakudala amamari la. Ne-Coca-Cola ayivuliwe ngathi mina maye. I-Coca-Cola kwakungafuna masukuhleka Ndlovu phazamisa inkozo bengikhuzile. Ngakhuza uNdlovu kwangathi ngikhuza uhlanyaza vele zande inhlanya. I-Coca-Cola tinesikhulele emakhaya khona drop kwakuthiwa kuseMelmoth. Mama babe ngazinokuthi konke eyifridge mayethela nje eshalofini ehoshe ngoba yayi ngafuneka ukuthi izibande emsweli makuyi-Coca-Cola. Sasingathi kufuneka izibande umuntu nje uyashisa lo drink asikwazi thina lokho maskulu. Maku drink nje sasithanda neFanta. Makuyifanta nje isparetha. Sanibonani bazalwane. Awu amen. Manje ke mangithi ngiyadlula nanka amamari alehlile ngithi mina hey ngivele ngcinye ucingo ngiphume ngishume ngiqonde khona ngifike ngiwathatha bathi abanye hey ngeke ulale amakhekhe asemathuneni awadliwa ngithi hayi ngiseke yokwenzeka okwenzekayo. Awathatha ngawashobongela ngithe mase ngiyowaqeda hayi basondela abanye bathi kanti ayadleka nithi mina benicabangani ayadleka
akaze ngibe nenkinga kodwa ngine trauma yama-marine writing awo. Musukujwayela ukuthi makufika abantu emizini wakho lokhu bahloma amamari, bahloma amakhekhe, bahloma ama-itsamore, bahloma ama-snacks uze uwamixe nama-peanuts uzama ngathi wenza into engcono uyasithusa. Inamanga leyo nto pheka. Zwana nje nebhodwe juluka uzube emanzi nje kade uqhutha inkunku upheka inkunku nedombolo badla abantu baqede babhodle kudilika indonga seyiqalekiso kungena isibusiso ekhaya. Lesikhaya abantu behla nje bedle beze bejuluke kuvele kuphuma into zakho ekade zavalwa amadimoni ujulukisa abantu ngokudla awajulukisa amakhekhe aphelele emlonyeni. Sanibonani bazalwane. Vama ukuthi isandla sakho sibe lula yaka. Sibe lula ukuthanda ukupha. Khona abantu abavele begule begulisa ukuthi lo muntu avele ethi umuntu ugula ukuthi nje sesiphaka uyabona nje ke iyahlehla ke manje ilunch sidla ngo12 sesobona uhamba nini. Ufika nje nathi sinendlela Nkosi yami asikisi kusithola sibi ngeenyawo unamanga ufuna ukuxosha njobe ethi bami ngeenyawo nje abamile ngeenyawo bese lideke kwitafula ucasulwa ukuthi sekufika umuntu okuhamba osedala itraffic ozodla ukudla insila yamazinyo kodwa esidala isibusiso ukuncishana. Khona abantu abancishana ungabathinta nje ngiyababona mina abantu abancishana naye ake nithi amen ngibathinte nayithanda indaba. Isandla sakho sivulele lesikhathi uvulele iBhayibheli lithe isandla esibusisiwe esenze njani kunesenze njani kunesamukelayo. Ungacabanga ukuthi mawungenzela into ungipha usiza mina mtshali uyisiza wena. Mangihlangana nawe lapha edropeni ungiququdela amazinyo ukuthi ayibongwe enceku ayibongwe enceku angifiki no ayibongwe enceku kade kwasangibingelela do something. Ngaloko ngishanga ehag ngikhathele sekubhlungu umzimba yakhe engena profit. Ngihage munqede kungihaga uthi kancane impostoli ngiyaxolisa ukukumisa nceke nje ATM ayikho kude futhi ukhipha amaphepha ukuthi kunganje buza akuthi busuza ungibambisa ukuthi fohlo khona edropeni bese ngithi God bless you. Ake sithi amen. Incane into osukuyenzile kunento ekhulunywe yimina. Bambani bazalwane, angifuni ukuba mode. Isibusiso masikhulunywa msweli. Sihamba indawo ende. Ukudla noma imali osukunginike yona ihamba indawo emfishane. Sithi masedlile nje masesidle kahle thina, sesidle kahle gatsheni. Uzose sibuza indlu encane, hey manje kusho ukuthi lento yakho le isheshe nje isheshe iphelelwe isikhathi besicela indlu yangasese. Kodwa lento esikuyikhulunywe kuwe ihamba iminyaka futhi ayigcini kuwe idlulele einganeni zakho, idlulele einganeni zeingane zakho, idlulele einganeni zeingane zakho nikhona noma nekho bazalwane. Ihamba ama generations. Ukudla kuyabola, ukudla kuyaphela, imonti yebiwa, imonti yaginqika, inkomo ziyantshontshwa kodwa God bless you uyanamathela. Uyamdinga umuntu ozothi kuwe inkosi ikusize. Ungabe sumbhambela uthi nje udrive imoto zami inkulu kabi into ayikhulume kuwe kunemonto omnikeze yona. Ngake ngakusho la ekhaya ngathi nalabo mama abanezingane asebezisaba yekani ukusaba izingane. Ingane ingathi mifikile ethi grocer usuyikhonza sengathi uNkulunkulu isiyakutathazelisa isikukhiphisa impahla ebhuthini usutatazela ujuluka uzube emanzi te nonsense. Umuntu uma efika negrocer akayikhiphe yena ayifake emashalofini ehlala emashalofini ayifake emafrijini ehlala emafrijini. Hlale yona phansi ubhala uthula uthi du ngoba lo muntu ulanda into engcono ulethe into engathi shu inkulu azohamba nayo kunento ayilethile. Usujula ukuzube emanzi uyakuthi inkosi yami ngo2 ngine serious appointment. Kufuna uma esekubhampela ngoba esisebenze unesi noma uthisha noma uzomabhizinisi uthi mntanami qoqa yonke lento yakho umujahili uhambe nayo ngoba kufuna uzeke imune isikhathi ungenzi uzongixhamazelisa futhi angifuni ukujuluka mina ngijulukiswe isibusiso sakho kuyiwena ozodla ozothola ama benefit ngalento ozoyenza.
Yiba nepride mama, yiba nepride baba. Inkulu into yakhe asuke incane into asuke ilethe kuwe kunento azojika nayo. Sengishilo nje ngathi lezi zinto ayilethayo mama zizophela kodwa leyo oyikhuluma kuyo injengefa iyanamathela. Ake nishaw amen wane khona. Amen basho Nkosi yami uzoduba unenhliziyo encane akathathe yonke lento yakhe ayifake emontweni ahambe nayo uyoyilethe senesikhathi. Ngeke number 2 musana ukuvumela mama izingane zenu zithi ziyanondla inhlamba. Ayikwazi ingane ukondla wena ikuthola uvela uphila wawuphila ungakayimithi kwakuyimithi wawuvela uphila umithi yakondla umbuzo uthi bewuphila kanjani sonke lesikhathi uma senza izinto kubazali bethu suke siyo appreciate hayi ukuthi siyabondla uzuyibize ngebreadwinner uma uthi uyibreadwinner kubani uyibreadwinner kubangani bakho hayi kimi bakhona bangizwayo bathi amen hayi sena Nkosi yami unenhliziyo yangithi futhi ulamama wele njengoba usumbona nje zethule usengahlahambeke futhi kwesikhathi uvela ngavala isimiyeke ahambe usathane umfonelezele leto zakho lokuyishiye lapha ziyabola ngizoyithatha ngiyiphose phandle zidliwe izinjana ezinkunku ngoba ngifuna ungenza isichaka nesilambe nesihlupheki ngathi ngihluphekela kuwe ungifice ngiphila ngufundisa isikole ngcwele imkenke nje ngilima amadumbe ngilima obhatata ngangifundisa wena Sathane usuzongibhambela nje inxa yakho nikona noma neko bazalwane inkulu into oyiphethe emzali kunengane esukilethe kuwe lithi iBhayibheli bathi mabedla wayemile eduze kwabo esihlahleni funda ma wema ngakuwo phansi komuthi adla athi kuye uphi uSara umkakho na kuyamiwa eduze kwabantu uma ubalethela ukudla mtshali awuvela uthi qinsi ngesintu nje sakithi kwaZulu uyazi hlabangani awuthi qinsi uma uyibeka nje inyama thina kufuna usiqobele thina hayi ukuthi umuntu hawukhuba namanje inyama iyoziphole asikwazi thina ukuthi nasiyiqobela inyama uyiqobe ngoba wena khona isibusiso sifunayo siseve ungenzi ngathi uyalahlela engazuthi konke esiyincenge kuwe iwena oncengile ngoba masiqeda ukudla lamanone enyama yakho siyokhuluma amazwi edlula lenyama sithi inkosi ikubusise wena nomkakho nezingane zakho nezingane zeingane zakho nezingane zeingane zakho nezingane zeingane zeingane zakho nezingane zeingane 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 zakho uphuma unonophele unonophaliswe ngamazwi ake sithi amen mane khona bazalwane uyabona seqhamuka incingo ngapha nangapha omnyuthi sengiqashiwe omnyuthi kuzabakhwenyana omnyuthi ngicela ukuthumela baba ngifuna ngicela ukuthumela abakhonge bayokhonga izinto ezivele zivukuzeke uthi umbuzo zonke lezi zinto kade ibhajwe phi kade ibhajwe ngoba yikho into kade uyenza eyenza ukuthi kunyakaza ubuNkulunkulu budedele izinto nazo anithi amen mane khona bazalwane dedela something khona uzothola something mabe sadla lithini iBhayibheli athi kuye uphi uSara awusanibonani kodwa kuthi uzokhulelwa usende izitephe ezu4 before ame athi ncinge inyawo uqala afinyele kade nebe emtshana ethi mayiqeda ukuthi ebese ngamadolo mayiqeda ukuthi ngamadolo ebese bambe enyusa idolo elilodwa delelodwa bese bambelela ebese khaya uthi ngoqo qhoma amathambo kodwa kuthiwa uzokhulelwa isizathu okungenzeki kubantu qedela kuyenzeka uNkulunkulu ngithi noma ngabe isiphi isimo noma ngabe sifane nesika Sarai sokudinga umntwana uyasazi isimo sakho esifase for many years kwase kwangathi uthandazela into eyodwa izwakali ngifuna ukuthi namhlanje kule Sunday yesibusiso isibusiso sakho sifikile mawukholwa thani yebo shayama kepha oAbrahama noSara basebegugile beneminyaka eminingi kwase kuphelile kuSara okwabesifazana eleswati lithi wayengasayi isikhathini uSara wayesegugile umuntu wesifazana mengasayi endaweni yabesifazana suke ngeke sazala ngisho ungathandaza wenze Daniel fasting udla ama grapes namapentshisi kuphela ngeke
kodwa kwenzeka isimango ngoba uNkulunkulu useshila umlomo ongathethi imanga. Ake nithi amen manje khona. Base begugile. Okwabesifazane kwakungasekho kuSara. Bengisho le kade zikhona ke avawukha ngithi mina makwenzeka dadewethu sawudinga umshado inkosi izokunika. Kodwa makungasekho kwabesifazane ngamanye amazwi mawungeke usazala mtshele lo bhuti ofuna ukukuthatha noma lo baba uthi ufuna sishadele ukuthola abantwana noma ufuna umuntu ozokuvala amehlo mawushona. Ebese esho ukuthi ngifuna umuntu ozongivala amehlo uthi hayi ayikhale ngiyakusa ke kubaba uNcanda udaba lingaqhubeka. Mayithi ufuna abantwana uthi manake angiseyona inhlobo yabantwana. Ake sithi amen. Ukuze ningaxabani ukuthi usumshintshele esikhaleni abantwana do kanti bese uyinhlobo kodwa lapha kwenze kumhlolo ngoba okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. uSarai kwase kuyilenhlobo abantwana abangeke sabathola ngokwesigaba nangokwe-age yakhe kodwa kwathiwa yena ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uzokhulelwa kuzobe kunomntwana. Ake sithi amen. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi amafinde eminyaka ayeseboshwe waze wasemukela isimo ukuthi la ekhaya siphila kanje. Nahlala ku2 room waze watshala imbali kwangathi seniyophelela khona. Waze wabhala ibhodi eminyango lithi shoes off usifake ushoes officer ku2 room. Kodwa lesi sibusiso sosithola namhlanje sizokukhipha lapho. Uma singakhiphanga bazobona abantu sekuhlehla ihorse and trail Elijah blocks akanishawu amen manje khona abazalwane bethi kwenzekani kwamasibani idukile na akanishawu amen manje khona kuzoshesha kufika imoto yokufurnisha ilanda umbhedo serious hayi nomgodo lala kuwethu uthi mungena uthi phose uzuqoma qoma okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka kodwa kusekwenzeni kwakho iwena okwazi ukushintsha ulethe isibusiso ekhaya lakho. Wena mama ukuhlala kufika abantu bezokhala kushoniwe kuyashintsha isililo kuzoba nomlilizelo athi uthi kodwa kuyashintsha kulonyaka ka2025 after le Sunday uthi fazongazalanga. Asha sekushada indoda asha basho njalo mama sebegeza bejabulela isibusiso sesifikile ekhaya. Mhlawumbe lokho kwabakhona empilweni akazoganise akazogane nezingane zakho seyifuna ngathi nazaziza ukugana kuzokwenza kumhlolo uzokubamba indodakazi yakho ngesandla ube usiso omdala oyoshadisa ubize bonke abantu enanifunda nabo uthi ngicela nizongibonisa nasi simanga ngizobe angifuni kwabhuti ozoyibamba ngifuna ukuyibambela ngoba bengingedwe esontweni kwaNcanda uNkulunkulu engibusisa ngifuna ukuyibambela ngesandla ingane yami angifune emalume angifune bhuti omncane angifuni bomndeni ngizoyibambela mina bazobe khona bezongisupport ngoba abanye besibengihleka bethi ayikho into ami ngiphilela ukuhlupheka basheshe bahleka inkosi ingizwile akanithi amen manje khona bazobe ngifuna ukuyibambela ngesandla. Jehova ngisitafula phambi kwakhe ebusweni belithaza kagcobe nekhanda lakho ngamafutha. Funda uverse 14 mama ngenxa isikhathi sithandaza. Kukhona into emahlula uJehova na? Njengoba Sara noAbraham nihleka kusengathi into engiyikhulumayo iyihlaya nje ngeke yenzeke. Ikhona yini into emehlulayo uNkulunkulu na? Akehlulwa oh mama ke bayalithanda liculo kodwa abafuna ukwenza lento esikhuluma ngayo namhlanje alisebenziswa ukuthi uyalicula kufuna uact athi akahlulwa lutho Jesus kuzoba ngathi uyahluleka kanti yini esesandleni sakho ethi akehlulwa lutho. Khona
into okufuna uyenze ezoqhumisa imithombo. Ya, khona into okufuna uyenze ezohlehlisa ihlathi. Khona into oyabethe uyayithulela uvela uthi naku abantu bazothi ngiyahlanya. Ukuhleke nje edrobheni uhamba kade kwenzeke imanga ngeweekend ekhaya. Into eyenzeke la ukayikholwa. Uthi uyayibamba uyayiqinisela ukuthi abantu bazothi ngiyahlanya naku ngihamba ku street ngihlekana uhlekiswa uNkulunkulu kufika isikhathi ukuthi uyahlekisa. Ngisho emsebenzini uhambe sengathi uye bathroom uyochitha amanzi kanti uyohleka. Uzucula icula uthi basheshe bahleka. Athi Nkosi ngizwile ngithi mina ho. Ithi Nkosi ngizwile mhlaba ulona negaga umuhlabelela uvela ukhuluma ngithi mina basheshe bamhleka. Athi Nkosi ngizwile ngithi mina he. Bathi umthembu wenzani? Uyaxoxa noma uyahlaba. Lapho uJehova buyisa ukuthunjwa kwethu eSiyoni, sasinjengabaphuphayo, umlomo wethu wahleka, nolimi lwethu lahuba. Bathi phakathi kwabezizwe uJehova usenzela into enkulu, sajabula thina. Buyisa Jehova ukuthunjwa kwethu njengemfula seningizimu. Abahlwanyele ngezinyembezi bazovuna ngokujabula. Ohambe ethola imbewu yokuhlwanyela ekhala uzobuya ngehubo lenjabulo ephethe inyanda zakhe. There is one thing I know, everywhere I go, Jesus Christ has never failed. Oh, there is one thing I know. Come on, everywhere Jesus Christ. Yeah. Oh, up to this. There is one thing. There is one thing I know. I know. Everywhere I go. Jesus Christ Has never failed. has never failed. Bahlekile abahlekayo kodwa ngizothi kuwe ntambama namhlanje, there is one thing I know. There is one thing I know. There is one thing I know. Yeah, today ngiyaziyo. Jesus has never failed me yet. Oh, Unto this uthi verse number 14, ikhona yini into emehlulayo? Uthi koshanda labahandaya mondi labasiyakho boshaya. Woo! Ikhona yini into ngokukholwa okuncane ongangenhlamvu yesinaphi ungathi intaba dilike ngokukholwa okuncane ongangenhlamvu yesinaphi ungathi lwandle vula umgwaqo livuleke ngokukholwa okuncane ongangenhlamvu yesinaphi ungathi itshekhi oh, never fail. Oh, once more. There is one thing. God bless you. I know. Everywhere.
bless you. God bless you, ma. everywhere Everywhere I go, I go. Jesus Jesus' blood has never failed. never failed me yet. Oh, Unto this there is one thing I know. God bless you. I know. I know Everywhere I go, God bless you. I go. Jesus Jesus' blood has never failed. never failed me yet. Unto this far. The devil is a liar. The devil is a liar. Year 2025 is your year, dark or blue. Abanye before it pass over bazohleka. Abanye before I Christmas bazobe sebehleke times 3. Unyaka is Sunday yesibusiso. Kona kuyazenzakalela. Awumbuza umuntu onemoto ngisho emawolini phambano uyambona lo muntu onemoto nomuntu ofike ngetekisi bethe 44 uyambona umuntu obuyela ku 44 ukuthi u44 ke lo siba khona umuntu nje osuke phethe uNkulunkulu afuna ukuqhumisa izinto zabo. Kholwa izwi lomprofeti khona uyophumelela. Kholwa izwi lomprofeti khona uyophumelela. Kunalabantu la namhlanje la ebandleni elindelana bawu-10 before ama-Easters bazoletha bazobuyisa envelope yabo iphethe ithole lakhe elikhuluphalisiwe lika 2,000 rand. As from now uzobushesha ugijima uphuthuma and uNkulunkulu uzokunikeza amandla ukuthi leli thole uyalithola soon. Mawusulithole ungalinda abanye ubhale ngaphandle uthi ithole lami elikhulushaliwe. And your life will never be the same again. Kunalabantu engicela bazothatha lezi envelope esandleni sami bawu-10 sika 2,000 rand. Gijima masinyane uzobona isimangaliso sasezulwini.